Siyangitesta manje. Kulungile. Ngenkathi wena wenza 15 saya emall yakhumbula. Wakhomba enye ingubo nje eyelo embi. Wafuna ukuthi ngikuthengele yona. Cishe ngakuthengele yona kodwa ngawubona indlela uMakhumalo ngibuke ngayo ukuthi hey futhi wena waba nenkinga esikoleni angazi kwenze njani kodwa cishe abake-expela wena wafonela mina ukuthi ngizolungisa inxushunxu yakho. Kwangani inxushunxu nje kwakugejana kwamazwi bengangizwa ukuthi okusalayo uMakhumalo cishe akufaka uswazi wena uma bethule. Kodwa ukuthi nje wena ngeke uphinde ikhulume leyo nto. Wakhala usuku lonke usanele igodi. Angikholwa ukuthi ula ngempela yazi. Le nto sengiphinde ikona. Hayi yimina Gondwana yimina. Awusho ngiphuthule yini njengoba ngekho. Lalela sekuqhinyiswana ngeimpama la ekhaya mamncane exosho. Bomncane useyisidawa manje kumba mncane uxoshiwe. Kahle wena. Kwaye mina bakhohle ibhede yami usanele. Usanele kushaphuthwa kwembeso wakhe. Manje awusho uzoba nami isikhathi ngakanani? Phuma uwe. Ngikhona mina. Angiyindawo. Kahle lafana mama kwaze bayisiqalekiso la kulomndelo lekhaya uyashona umunye angcwatshwa kubhidla ngomunye ke manje ngathi isipoki segceke ishengishane yazo ezinye izinto zethu ngazibona njengeqalekiso kanti ibusiso uyambona uzama umamatheka kanjani kule nsuku into esingasayazi la emagcekeni idodoza ekukhuleni kwakho nje uzozobe ngaka wawezwa bethu izelamane ake singathi kamawele ke izelamane ufika la othi izinqasele intombazana nalo wafuna ukuzozotha futhi atshole intombi kade itshole nomfowabo yavumelana nawe akuyona inhlala yenza kodwa uzothini makukuthi mhlambe kunikwa uzama ithuba lesibili noma mhlambe kunikwa wena ayikho mduduzi into engiyifuna phakathi komndeni wakaNtanzi nomndeni wakaMagwaza leli wela ngilifuna eduze kazama okundodakazi wami kufile lokho kunekhanda elidumayo elixabayo usele lokho ke manje thisha omkhulu isipoki ke lesi ekseni njengonwabo uhlaza ntambama ubovu ushintsha manje lo mfana kusenjalo nje naye lo mfazi walapho ubovu ngathi ithanga libonile ensimini uMakhumalo uMakhumalo ushiya lapho ke sitha wazama noMakhumalo nahluleka awukuyishiye phansi indaba kaMakhumalo ikakhulukazi njengoba uzama esethanda noSanele awuniki ingane ithuba sike siphile impilo yazo awuboni lento injengethuba lokuthi wena noZama nilungisa ubudlelwano benu ukadla kasekho akunazimpi asweli lutho sinenjabulo mfowethu kunokuthula la ekhaya mfowethu ubanike manje fonela nalo mfana ndilo ezela azongibheka emashweni enhlamba zamehla angitshele into oqeda kungitshela yona manje uyakhuluma ke manje uthulele sonke lesikhathi ungasho yakwazi ingqondo yakhe ibuye ngasinye isikhathi